Ezihamba phambili indaba namuhla. Umhlazi uyibona ihambe kahle inkomfa kaKhongolose. AbakaSidlodlo banxuse intsha ukuba ihlukane nezidakamizwa, kanti gxeka ukucwaswa kwabafundi ngokwezenkolo. Lezi izindaba ze1KZN TV usifundela uThuli Ntulisa ubona. Umhlazi wezepolitiki eNyuvesi yaKwaZulu ongoye uDokotela Zakhele Shamase uthi ingqungquthela yenqubomgomo kaKhongolose ibe impumelelo njengoba kungabangakhona ukuphambana kwemibono kuyona nakuba kwaziwa ukuthi le nhlangano ehlukene phakathi ngozoyihola uma umnumzana uJacob Zuma esehla esikhundleni. UShamase-ke ubekhuluma kanje kwinkulumo yakhe ekhethekile abenayo neziko lezindaba le1KZN TV. UKhongolose ubambe inkomfa yenqubomgomo yesihlanu yaleli qembu eGoli. Kwazise lenhlangano iya kule nkomfa kukhona ukuphambana kwemibono ngozohola lenhlangano uma umnumzana uJacob Zuma esebeke phansi izintambo. Akukho ezihibe ezibikiwe kule nkomfa, kepha-ke ubumbano yona nto-ke ebihamba phambili. Njenganalokhu-ke amaculo neziqubula kade kuculwa kule nkomfa bengacheme nahlangothi. Le nkomfa yenqubomgomo kaKhongolose NEC ibe impumelelo. Isinyathelo sokuqala sokutshengisa impumelelo yakhona ukuthi azange bekhona ukwahlukana, kube khona ubumbano likaze libone, kwaba khona uelethu ukuthi umongameli akayindawo ngeke bamehlise. Okwesibili sabona azange sibone abantu becula amaculo atshengisa ubahamba nobani ngoba akuyona elective conference la, bekuyi policy conference. Kuyobuyekezwa inqubomgomo kaKhongolose njengeqembu elibusayo nangeqembu eliphethe lezombusazwe. Okuzoba umhlahlandlela ke mase kuyiwa kuDisemba lapha kuZibandlela kwi-conference elective. UShamase uthi phakathi kwezinye zezinto ezibe impumelelo kule nkomfa kaKhongolose kuhlanganisa ukuthi uKhongolose ubone ukuthi-ke umnotho usezandleni zendlandlana labamhlophe kanye-ke nodaba oluthinta umhlaba. Ugwedla kwamandla ezomnotho ohlangothini olulodwa. Ngakho-ke kucacile-ke bavuma ngoelethu ukuthi i-white monopoly capital ukuthi umnotho usahlele ezandleni zabamhlophe. Kubonakala nangendlela esihleli ngakusho emadolobheni, kubonakala ngendlela umcebo ongayo abantu abakithi abamnyama basehlwempu kakhulu kanti futhi bayiningi la eNingizimu Afrika. Okunye futhi afanele sikubheke ukuthi kuzoba impumelelo la kuyiwa kuZibandlela ukuthi kukhulunywe ngendaba ye-radical economic transformation, okusho ukuthi ukushintsha kwezomnotho okuhamba ngesivinini esikhulu okuzokwenza bakhona ushintsho oluyisiphithiphithi oluzokwenza abantu abamnyama bahlomule kakhulu. Ngoba mhlambe le ndaba ethinta umhlaba ukuthi iziphoso kwi-referendum mhlambe kusho ukuthi i-ANC yona mhlambe kuma policies wayo iyahluleka mhlambe ukumela ezinye izinto cha umhlaba awuthathwe noma abakompensate ukuphuma nje nelodwa. Asikhumbule phela bekhona ukwahlukana ukuthi is it radical expropriation of land without compensation noma uthatha komhlaba bekhona isinxephezelo bekuhlukene. Kodwa manje sengathi kuyacaca manje ukuthi sekuzogcina kukhona uelethu ukuthi akuthathwe umhlaba ngaphandle kwesinxephezelo ukuze bonke abantu bahlomule ezweni la bahlomule kwezomhlaba. So kusinikeza ithemba ke lokuthi kuya kuDisemba sekuzoba khona ke indlela umhlahlandlela ke ukuthi kuzo implementwa kanjani ke lama policies ngoba uDisemba uzositshela lokho. Futhi okucacile le conference ukuthi bavumile futhi amaphutha abo ukuthi inkinga yabo bekuyi implementation yama policy. Izindabeni ze1KZN TV kubika umndeni uFowambuze eMashobanene eMpangeni. Okhulumela amaphoyisa asemtubatuba enyakatho nesifundazwe iKwaZulu Natal uCaptain Justice Hlabisa uthi intsha kumele iyeke ukusebenzisa izidakamizwa kanye nophuzo oludakayo ngoba lokho kubhebhethekisa izigameko zokuhlukunyezwa kwabesifazane. UHlabisa-ke uphinde wanxusa laba abagibela noma iziphi izithuthi ukuba baqaphele. Ukusho lokhu-ke ngenkathi ekhuluma nethimba lezindaba le1KZN TV. Hlwana notshwala inake kakhulu imfundiso ayifunde ezikoleni izakhela ama project engawenza isebenzisana nomasipala kuningi engakwenza okwakhayo ihlanganise nezemidlalo kodwa beyiqhelelanise nobugebengu kakhulu. Usihlalo wenhlangano elisona nokucwaswa kwabafundi bebandla lamaNazaretha iNazareth Rights Abuse Watch Forum umnumzana Wellington Myeni uthi abahambisana nokuhlukunyezwa kuphinde kucwasa abafundi ngenxa yenkolo yabo. Umyeni-ke uthi lolu daba sebelibikile nasemnyangweni wezemfundo kanti sebethatha izinyathelo zokuya enkantolo. Ukusho lokhu ngenkathi ekhuluma nethimba lezindaba le1KZN TV ehambisana nabazali bezingane enkantolo yaseMpangeni. Lapha abazali bezingane zebandla lamaNazaretha esithola ukucwasa njengoba ziphoqa ukuba zigunde ngenkani nongahambisani nenkolo yabo.
bebeze enkantolo empangeni ukuzofaka isikhalazo sokuba kuboshwe othisha abasaqhubeka nokucwasa abafundi bebandla lamaNazaretha. Lo ngusihlalo weNazareth Rights Abuse Watch Forum umnumzane Wellington Myeni uthi akahambisani nokucwasa kwabafundi baleli bandla. Pha enkantolo empangeni size nabazali beingane ikakhulukazi ezakwaNongoma ukuzofaka isibangalo lapha enkantolo mayelana nothisha abahlukumeza izingane ngoba othisha sakhuluma nabo kwiCommission kwavunyelwana last day ngo2016 ukuthi izingane zamaNazaretha ngeke basaphinde bayihlukumeze. Savumelana futhi noeducation ukuthi uthisha ngeke basayihlukumeza izingane zamaNazaretha. So ke baqhubeka phezukwakho lokho yize sesivumelene ukuthi bayihlukumeze. So ke sesithi manje asithathe isinyathelo, sithathe iaction sibafake enkantolo baboshwe ngoba uma bangaboshwa kusho ukuthi ngeke bayeke. Phakathi kwezikole abakhala ngazo yilezo zakwaNongoma okuyiSilanda Primary kanye neSivananda Secondary. Zekile isikhathi eside umntwana wami esikoleni bemgundisa esikoleni sakhe beze babashemule ngo2014 bamshemulile umntwana ubuya egundiwe esikoleni. Siyesibhakanti masicwalisa ama-forms sesigcwalisa ama-forms sisho ukuthi sikholwa eNazareth eBaptist Church. Mangabe abatwana othisha besekutholakala ukuthi abezwani nokuthi izingane zingagundi bese bayigundisa esikoleni nakulonyaka baphindile futhi bayigunda ngoJanuary bayitshela ukuthi ayibuye igundile. Saze sa reporta kakhulu kubaphathi base bayibona bathi asukume ngoba sekwakushiwo ukuthi izingane zamaNazaretha zisugunda. Ingane ngaphandle ukuthi angitshene mina mzalo wengane sixoxe santi ingane uyigundeleni wajika lapha uthi yaxolisa ngambe ngisalo emukela uxolo lwakhe. Manje ngisacela ukubuza ukuthi uyigundeleni ingane yami ngaphandle kwami. Mhlambe uyayigunda ingane. Uyigundile wayishaya umshemulo wayishemula ikhanda. Ngathi mangimtshela ukuthi ingane uyinikezwe ifile eligcwaliswa ukuthi unkonzoni. Wathi nakanika zilibone lelo file. Ngathi mina ngifile nganika uwona umukela esandleni. File ingane wathi akanandaba nalokho. Manje size lapha sizocela kube bengibizelene nje enkantolo ingilungiselene ikhulume naye. Ukuthi kwenzeleni into egunda ingane yami esikoleni ngimtshela ukuthi ngumNazaretha. Ingane ayigundwe eNazaretha enkolo ethu eNazaretha ayigundi ingane. Izindaba zase1 KZN TV kubika uNompumelelo Mvelase ngibika ngisenkantolo yemanje empangeni. Umelaphi wendabuko uDokotela Nomagugu Ngobese uthi izingqinamba ezithinta umkhosi kaNomkhubulwane sezize zaphoqa ukuba lo mkhosi ususwe endaweni obubanjelwa kuyona ngaphambilini azange ziwuphazamise lo mkhosi endaweni. Ubekhuluma kanje engxoxweni ekhethelekile yabenana neziko lezindaba le1 KZN TV kuqhubeka lo mkhosi. Zingaphezulu kwamakhulu izintombi nto ebeziyingxenye yomkhosi kaNomkhubulwane obanjwa minyaka yonke eThornville. Okugqamile kulonyaka ngalomkhosi ukuthi awubanjelwanga lapha kujwayele ukubanjelwa khona ngeminyaka edlule. Iningi bebengazi ukuthi ngalonyaka sizobambelaphi lo mcimbi. Kodwa amathongo enamandla angikusho lokho umvenqangi wokhokho nokhulukhulwane. Namathongo angithumileyo. Akulona amathongo ami kuphela. Amathongo ezizwe ngezizwe ngoba ngiphethwe yilezo zizwe. Engijabulela ukuthi sengathi bangangizwa laba abaphikisana nesiko nenkolo yesintu abasebenzisa amandla nababheka ukuthi ngumuntu wesifazane ngakho ke bazongidestroya kalula. Kuningi kuyaye ukukhulekelwe kulomkhosi okuhlanganisa ke ukukhulekela udlame olubhekiswe abesifazane kube ukukhulekelwa kwesivuno. Iminyaka ke ayikuvimba ukuba kuhambele lo mkhosi nqobo nje uma usayintombi ntombi. Lokhu ke kufakazelwa uzincane Hadebe oneminyaka engu65 ubudala naye kobe ingxenye lomkhosi. Ingqinamba zangonyaka odlule ngoNcwaba